We never win anything. Yes. Hayi siqhuba nale ndaba ukugcina la. Yeah. Yeah. Hey, kule ndaba. For the power and the glory. For the power and the glory. For the power and the glory. Great conspiracy. For the power and the glory. For the power and the glory. For the power and the glory. What a great conspiracy. Oh, what a situation. This our Father's land. How wondrous our oh, and I can see them getting ready for us too. Power belongs unto our no one nowhere changes my mind. See Babylon in confusion. Oh, it's ready what a great conspiracy. So red China, so God of the world. All in a race to see who can be king of the world. Innocent blood shed for crown and title. Won't get no one nowhere in a cycle. So bright and stone, fire and hailstone. Like the plumber has overtaken the reaper. And the darkness are stirring up the loser. USSR, United States and Soviet Russia. Say they want to say it on the skies in the name. Oh, Lord, this can't go on. But nation rise and nation fall. Leading the righteous, standing tall by the power and the glory. By the power and the glory. By the power and the glory.
lapha nje into efishane ngithamani yale moto umpipi akuzwani Siyabonga. ipower ekababa uyena owudala legolo libe behlekane yama maseliqini seyabulawa ubulawa ngale golo leli awuseyakho ingane yakubo hayi bayibikini bayathakaza uhlala njalo esusha kwashila seyikhona hey obhasobhi njona Hey, umwashilo lesi. sami emnungisa hey manje once kwaphela le Seyifeme video ukuhamba kabana kabamba ngishengane ngana ijikijela lapha egolweni yonke into bese thi shokolubi kabi once kwaphela le virginity emgwaqeni ya lonke kusizi sizo likhona lonke le ngoma nje ikhuluma ngento embili kuphela amandla akababa kodwa manje ubani oshintshe lokhu bayabuza ngithi icenge izangoma le ngisho ukuthi uma ukhuluma ngeAmerica ukhuluma wonke amazwe lawa phesheya onke akhiwe iJamaica indawo yezangoma abantu abanamandla amakhulu abantu abahlukumezeke kakhulu empilweni behlukunyezwa yilezi njalo oJesu oJesu ukhumbula uJesu ukuzala kwakhe wayivele kwakuvela kwaba nomsindo ngoba ufika nesifebe sala esimnyama sokuMaria umnyama ufika nalesifebe manje yonke lisuka la eGibhithe manje kwabaleka ke waze wafika le la lapho kuthiwa iselokhuzana le ndawo le kodwa kusala into esemqoka kule ngoma yinye ufuna uyazi isifundo esitholayo amandla akababa kubani oshintshe le ndaba ukuthi amandla manje abe kumama umama yini iglory kamama umama uyaduma emva kokuthi ubaba semakhile bese ubaba ahlala senenkinga ayadalwa yilo mama ngegolo yimsini wonke impilo igolo yini ama Jesus yilokho nje cha lento ichaza impilo embili amandla akababa ubani washintsha lokho angithi izangoma lezi bakhuluma mina ngilapha eAfrika lapha eAfrika bona bakuphi le kodwa sikhuluma into efanayo ngikhuluma nami la kunegolo ngikhuluma ngenesha mina ngikhuluma kwenesha ikhuluma nabantu igolo ilona ke lenza iglory yakho igolo ngoba ama brothel onke la adumile yonke ucabacaba kho bakhiwa ngegolo ngoba kusuke ile kama Jesus ama brothel into eningi kakhulu kakhona noma brothel amasonto lawa amaningi lawa yamasonto wonke lawa ama olokuza amaweseli konke lokho akubulala abantu kakhulu njengalo lomfazi bazinqipho konke akamaweseli yini ilo kodwa yini chaza ubaba ngaso sonke isikhathi uyena umnikazi amandla akhingane ube nengane kodwa emva kwakho hayi yami lengane ungayikuba kwababa ngoba manje vele kuyathakatha hawu kani wena oyelani phone hayi ungayi kuba yimini ngisho ungayi bese gcina le ngane siba isigebe ngoba manje inezandla embili left no right wakubaba kufanele ikwazi ukuhamba baba ifike yenze noma yini makusho ngoba baba ukhuluma ngoma idala ukhuluma noma ngayiphi indlela ihambe yekubona baba ifike isebenze yenze noma yini ezobe ishiwo yilabantu abakuyo bese emva kwalokho bese ukwazi manje igcina isizigebengu ke manje ngenxa lesifebe sonina nalesi hayi into engcole njengalezi njalo lezi once kwaphela ivirginity noma yami indaba yayo igama nje lithi yami lupoison kakhulu enganeni ngoba wonke into emhlabeni i-plural kuthiwa i-plural form inobuningi hayi ulimi lwezinja kodwa kuthola yonke into emhlabeni ubaba oyakhayo bese yabulawa ngale golo elifakwe izilwane begcina ke sebese yashona ke bese isala ke sekuthiwa lengane bese omunye kufana umama noma imuphi onengane isidalwa ufuna wazi baba lo mfazi wabulala indoda ngaleso sibozi segolo hayi ufuna wazi yilento ofuna uzazo ufana nomama uma ehamba phambili ubaba eqhamuke engemuva eyisinkwa usuke eseboshiwo lo baba lo mama uyisife umama umfazi ke mayehamba phambili vele ikhola kalula intomazi ebukhuni bese buyazo wabe uxofuza futhi lo axofuza wena uba wena baba leyo mabhada abuya nawo ajikijele ku so ingozi kakhulu yena umuntu wesifazane once kwaphela ivirginity emgwaqeni ungcono afike nento esile yodwa nje ngoba uyiqili kakhulu yazi nje iqili kakhulu noma wenza iqili kakhulu yeqili noma elele noma evula igolo yakhe iqili ngoba nje libonakala ukuthi bangakathe thima khona kule golo manje ngakho kufanele kufike une virginity kufike kuyinto esile kodwa umama uzala embokotho ngeke mfana ukuthola ukuthula ngeke so yonke ke lo mhlaba njengoba bekhuluma lapha bayizangoma kakhulu bakhuluma into ejule kakhulu neshayo kakhulu umuntu emhlabeni ini
amandla amandla kabani akababa yini umama uyagebenga usetha wakhe ngoba nakho nengane uyamphuca nengane uthe yakhe lengane besigcinisa isigebengu lengane sigcina yenza icrime angitabo kusuka lapho le ifebe lezeze hamba ebolisa manje iSouth Africa kusenkingeni kuthiwa iMandela ifebe sezanuka into eyibona ukuthi ihlale iphethe ngamakana u4 awasebenzi iphunga elihamba ngenyawo kuthiwa iMandela auto hey umuntu wafelela ongalifuna manje inqunje ayikho lento uzakhe sikhathele lamanyala thina injalo ke lengoma le ikhuluma ngosizi izangoma iSwaziland yesithathu iSwaziland yesithathu eyoqala eyesithathu bese kuba ile yesithathu le Swaziland kuma ngabantu abapowerful abakwazi ukwakha wonke amazwe amaJamaica yonke amazwe akhiwe iJamaica baqathwa khona mase uma esenolwazi oluningi uyabulawa kuthiwa into yabo ibandlululo lihamba kanjalo once ngifundise kahle mase ngifundise kahle ngaba nolwazi bese sakha bese siyamshaya kusale mina uhamba kanjalo bandlululo kufuneka afeke manje bese kusala mina ngoba manje yena usengifundisile yonto yenziwa umfazi qala umuntu esifazane uqenzo umuntu esifazane bese manje bonke amaJesus asuka lapho yenza njalo ufika ufundise umfundisi manje bese alo abhale igama lakhe phezulu kwakho athi hayi yena o-discover vintage so amagama ayupoison empilweni kokuphilweni komuntu mangaki mathathu umngani akaze kube into esile bese kuba umakhelwane hey izayindlela ezivama ukwakhelana abantu cha yinja nje yakubo enukayo isifebe esithile umthakatho othile hohlolo labafazi abantu abangahambe uyazi hey kunjalo nje empilweni kuba nabafala umakhelwane bese kuba ile igama ufuna umngani umakhelwane bese kuba igama le research igama lonke lela elalimaza umuntu omnyama kakhulu ezindaweni eziningi ngoba manje ufike uthatha lo lwazi lwakho ngakuthiwa iresearch bese bebhala amagama ababhali wena mhlawumbe kuvale ngemali encane zonke izinto ezikhona emhlabeni ezomuntu omnyama ihamba kanjalo izinto hamba ngale mali okay ngintayisele ulwazi lwakho bese ngithatha ngonika imali encane nguvale ngemali namandla uma ukusebenza umuntu uma ezalwa unomsebenzi awunikiwe kodwa yini manje ekhono lakho lokusebenza suhamba ulidayisa ngalo unika ibhunu unika indiya unika konke lezi njalo yonke into ihamba kanjalo ke amandla akho zonke into ekhona ihamba kanjalo lento niphela kube namandla akho nje aphilayo qina wazi uphile kanjani